khona phela abantu abafuna imishado kodwa njengamanje igama lakhe lilengodongeni kubo lokuthi yena upheka ngolesithathu kodwa ufuna ukuya emshadweni kodwa igama lakhe likwi-roster edongeni kubo emshadweni uzopheka Monday to Sunday kodwa njengamanje ufuna ukuya emshadweni kodwa igama lakho liyabalwa likwi-roster kini ufuna ukuya emshadweni wena kodwa muwasha kini uphuma newashing yakho kuphela ngisho noma wakho uza kubuza ukuthi awungiwasheli ngani nomthandazo ma ubungangicelanga wena kodwa ufuna ukuya emshadweni wena wena bayakufica kini kungcolile kini kungakliniwe ngoba igama lakho ngalelo langa likho kwi-roster uhleli wena uchofa ifoni kwi-TV kodwa wena ufuna ukuya emshadweni wena uyaphendulana nobhuti bakho kuze gcine wena kodwa wena ufuna ukuya emshadweni ngiyakufunda ukuthoba mase ngishadile forget khohle ngoba fanele nalento submission sithi ukuyilungisa i-submission is not equal to umshado i-submission is not a qualification of umshado but i-submission is the character of a woman eshadile nengashadile submission it's your character lento kufanele itholakale kuwena umuntu wesifazane asikakhulumi ngendandatho awusubmit ngoba usushadile kodwa i-submission nje into yomuntu wesifazane ukuthi ngisho ngathi umuntu ukusolela uyambona lo muntu uyangihlanyela kodwa ngenxa for the sake of peace ukwazi ukwehlela ngezandla ngeke wehlele ngezandla emshadweni ngoba i-submission awuyifunde emshadweni ufika nayo emshadweni ngicela ukuyiqualifyisa uMaria wayesezoshada kuqhamuka ukuthi uNkulunkulu lethi njengamanje cela ukuzobeka uJesu esimeni sakho yezwakala uMaria esethi makwenzeke kimi ngoba uba wayengeke wena i-submission wayengeke ukuthi ngeke ngikwazi mina senginendoda njengamanje ngimiselwe yona kodwa kwathi ukuthi i-submission iqala entombazane nayiqala emfazini intombazane ifika naye emfazini i-submission so i-submission is uncomfortable i-submission will take you out of your comfort zone i-submission will conflict with your feelings kodwa i-submission is the standing pole ayihlangene nezinye izinto ngeke usubmit ungahloniphi ngeke uhloniphi ungasubmit bese bekurapper around ikoqhozasi nosiyazi laba abantu amakhande cobra bathi no wenziwe isiphokophuko no wenziwe isiphokophuko i-submission amboyibuza koma bethu indoda ayifika kanye ifika ishiya isisu akhulise lezi ngane ngamabhatata uyabuya ingane na 2 years uyafika ubaba lekhala egceni sokukabani lokho sethi uma hayi lo wamshiya sesibelethweni akusho uma kusho i-submission kodwa kuba wena ubuzomthathela ibhodlela lesavana ulikhalise ekhanda uthi ungayibusa kanjani lo yini kanti cha i-submission